Sanibonani wengane zakwethu ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili igezo mina ufeze ngithuthunga ngakho mali bathi ilasibona amagumede mhlabe emangabe usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu enazi makulesikhathi soke sinithatha sinibeka endabeni okuyizona esithi ezihamba phambili udaba ke engifisa ulibheka njengamanje ngifuna sibheke udaba oluthinta lapha ngumsakazo ukhozi FM uNgizwe Mpungose Mchunu kanjalo lapha nezinsizwa zakwaMpungose lapha kunomcimbi ke ekade ukhona lapha khona uNgizwe ebekade kumele ifake insizwa ukhuzana umfoka Mpungose ke lapha yasisho ke ukuthi uzongena noThibela umfoka Mpungose lapha yamusho imbiza lapha ngegama elithi intibane mina ke ngane zakwethu angingande kakhulu angivele ngikudedelela ivideo yakho macingwane ungathi sengithe ngifuna ke ukuthi uzizwele wena ukuthi uNgizwe ukhulume kanjani mabe ekhuluma ke ngensizwa lapha noThibela embiza ngentibane esho nokusho ukuthi mubi uThibela ngandi kakhulu nayi video sihlangane kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo ungakhohlwa futhi ukukhulu kunakho ukusubscribe bese utshela abangani bakho batshela abangani babo ukuthi ziyenzeka kwi-red enkezo abahambe bayo subscribe ngaza kwethu sengiphuma kanjena nayi video ngithanda khona uzongena lapha ke ukhuzana umfana semandaba phansi ke inkundla ijwayeleke le uhamba noThibela intibana intibane phambili ngentibane phambili siyabuthanda ububi bakho intibane siyabuthanda yayimbi intibane yayimbi yamnandi intibane yamnandi ziyakhala manje